Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisa. Igama lami nguVusi Mavusana kwi channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu abalandeli basasigxeka isenzo sikaMthandeni sokuthi aphushe ingoma yakhe ayifake ku top 10 ekubeni album yayingakaphumi ke lapha nawe ingane zakwethu. Thina ngalokho makhulu sizokudedelela ivoice yomlandeli lapha nawe ingane zakwethu ekhuluma ehlaba isenzo sikaMthandeni. Begcoka elisha asikhuluma iqiniso. Akukho kubanjwa noma kulahlwa noma kudliwa kwamavoti egcoka elisha. Egcoka elisha bekuvele kuubuqili ukuthi likhiphi emsebenzini eliwenzile likhipha ingoma eyodwa lithi alivotela. La livele libuka amashances ukuthi maningi elizokwazi ukuthi kube yilona eliphuma number 1 ekuhlukaniseni unyaka okhosini FM ngoba babengekho khuzana abayizimbangi zalo. Abekho into encane. Akekho nje laba abantu engathi bakhonzwa abantu kakhulu. Babona ukuthi akhiphele ngoma eyovimba ngayo. Uqala ngayeke ukwenza lo mkhuba. Mangenzeka futhi lo mkhuba uvunywa ukuthi umuntu hayi akathi mayebona amathuba lokho ejikela kanje lungonakala lolu hlela lokhosini FM. Nomuntu nje ophile kahle futhi okuyena olandela igcoka elisha omlandeli walo. Kokhomba ukuba akanangqondo ephelele mengathi warojwa lo muntu. Yini lento eyenza? Ubugebengu lobuyana. Bakubonaka ukuthi kubugebengu. Bavele wasibeka. Ku right impela mina ngibona ku right. Ongathi le Isho kanjalo ke lensizwa wengane zakwethu mina ngiyafisa ukuzuvo lakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile ucinze subscribe cinze nebell ukuze uzothola njalo ama notification mas poster ivideo enye. Naze ngijile ude kwela ngithi Vela ngalisheshela shona shwele ngosi Vela